ngangenelwa yikhole ekuseni esho ukuthi akakufika emsebenzini kade esuka endlini. Mase ngithi mhlambe ngiyaphuma endlini ngizwe kuthiwa kunengozi lapha ezansi ku-N2. Sure, okay. Sihambe ke siyobheka lapho kuthiwa sihambe nisofanisa mangithi ngiyafika uyena. Yeah. And abantu ababonile bathi wayiphonsa emotweni. Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashela usisi kanjani khona lento ebamgila ngayo ngaphambilini azokasichazele ngayo kamanzi siza ukuthi ngabe ithini into yakhe. Sawubona kunjani? Yebo Uyaphila? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuwakhona. Kuzethu ungakamajola ngisuka eMlazi. Mlazi, ukhulela eMlazi. Yebo, ngikhulela eMlazi. Alright. Mhlambe ke mase ungichazele nje kancane ngempilo yakho, isimo sesekhaya besinjani? Khulele phathi kwesandla sabazali abawu2 ngokubambisana noma umzali beyedwa noma bekugogo nomkhulu noma mhlambe beko auntie nomalume nje. Bekugogo kuphela. Okay. Bengekho abazali bobabili. Bayaphi abazali? Bashona. Oh, askis. Yes. Babeshadini? Yes, babeshadile. Okay. Mhlambe indlela bowuphatheka ngakhona ugogo indlela beyiyona kuwena wenele ngayo noma kukhona la ukhala khona uthi yabo ukuba ugogo ayenzanga lento kumina ngabe ngiright noma hayi ngiright kakhulu ugogo indlela engikhulisa ngayo ngihappy akukho la ngikhala khona. Hayi akukho la ngikhala khona ugogo uyena umuntu ongifundisile ngakho konke nje ungifundisile nje ugogo uyena ngikhulise kahle wangifundisa nokuthi intombazane iziphatha kanjani yenza kanjani konke lokho. Ugogo wasesayidini la kuphi? Ugogo wasesayidini la baba. Baba ela mama uyabazi? Ngiyabazi abakamama kodwa akamama kwashona bonke abantu bakhona. Okay. So kwasala elaka baba kuphela. Okhazini intontoni abekho? Abekho. Oh, okay. So ngicela ukwazi ke mhlambe ebudaleni bakho la uqala khona ungena nje ekukhuleni beya kanjani ama relationships wakho ngesimanga sokuthi wakhulisa ogogo bowukwazini ukunikeza umuntu obowunayo kwezothando ngaleso sikhathi umnikeze nje uthando ngale ndlela ugogo angisho you understand ukuthi nanoma kuthiwa singena ebudaleni mhlambe sinabo 13 14 15 16 sesingena ekukhuleni uthola ukuthi mhlambe ukhuliswe umzali oyedwa mhlambe isayidi lakamama isayidi lababa awulazi uthola ukuthi nanoma iyiphi relationship yakho izokubulala ikinyele ukuthi awu understand ukuthi yini uthando ngesimanga sokuthi wakhulisa umzali oyedwa. So wena ngesingawe njengoba uthi wakhulisa ogogo futhi uright ngalokho mhlambe mawuqala ungene ngama relationships bowuzibona unjani kumuntu wakho mhlambe ubufile ngazuthi mhlambe khona lokushela khona ngesimanga sokuthi awazi vele akwazi uzubabona abantu abathandanayo njengabazali mhlambe beshadile phambi kwakho noma ugogo ubenele ngalendlela ukuthi noma makuthiwa wena usungene kwi relationship beniba right. Sibe siba right bengingakabe ngibe nazo inkinga relationship bengaze ngibe nazo nje inkinga. Okay. Asikhulumeni ke ngaleli demon leli uthola ukuthi uthana nomuntu wakho uthi uyabona khona omunye umuntu futhi owesilisa right umthande naye uthi uyabona futhi khona right futhi mase basebenzisa leli gama leli engafuni ukulibiza lesizulu bathi hayi mawuthanda abantu abaningi uyilokho. So wena ngesingawe bowukwazi ukufocusa kumuntu oyedwa uthi hayi noma ngaqhamuka uChris Brown ebuya phesheya anginankinga mina ngifocuse kulo noma ubuthatha nje uhola noma yini ethi yakuthanda nje uyibuyisa uyilethe la. Bengikwazi sisi ukubekezela noba siyahlangabezana nalokho kodwa bengikwazi ukubekezela bengikwazi nje ukubekezela bongenaso isithembu sakhe sithi wena isithembu mina umuntu obefakwe esithembini kodwa nje mina wena ubufaka esithenjini mina ubefakwe esithembini bokwazi ukusurvive kumuntu wesilisa ukwazi ukusho ukuthi ngeke ukwazi ngoba ufakwa ngenkani awutshelwa futhi ubona sekukhona mawusubonileke bungaphumi buhlala kona noma uthi hayi ngizo understand vele ukhona omunye. Cha awu-understand angani uhlala kutshela ukuthi okay hayi ngoba usubambile into engizoyenza ngizomgabha loyana yeah nawe uyazibona ukuthi ugabhekile
Okay. Ulibele ubekezele ukuthi hayi mhlawumbe abe right, uzoba right. Yeah, kuzodlula. Kuzodlula. Sinaleyo mqondo-ke, benginaleyo mqondo-ke mina. Oh, okay. So asike sivele nje sihlale phezu kwalo udaba, ungixoxele nje ngesigameko sakho la siqala khona. Kuze uyofinyelela kuvuthondaba ungitshela ukuthi bagila ngani, kwakwenze njani, kwenzakalani, usaphola enhlizweni noma kawapholi, noma udinga usizo noma uzela ukuthi nje uzoqwashisa abanye abantu abaphila la emhlabeni. Ngizothi sithi kukonke, ngiqukethe konke ngoba mina kwaqala nginengane eziwu-3 ezababa oyedwa zo-3. Okay. So ubaba wazo lezo ngane wadlula ezweni lasemhlabeni. Sino-16 years sindawonye. Sure. Besikade sihlala ndawonye vele. So ngangenelwa ikhole ekuseni esho ukuthi akakufika emsebenzini, kade esuka endlini. Mase ngithi mhlawumbe ngiyaphuma endlini ngizwe kuthiwa kunengozi lapha ezansi ku-N2. Sure. Okay. Sihambe-ke siyobheka lapho kuthiwa sihambeni siyofanisa. Mangithi ngiyafika uyena. Yeah. And abantu ababonile bathi wayiphonsa emotweni. Bathi waziphonsa? Bathi wayiphonsa yena etruckini. Uyena wazibulala. Okubuhlungu kakhulu kunakho konke ukuthi akazange asho kumina, akazange asho lutho. Mhlawumbe uma ubuyisa ingqondo, yini lena ixabanela mhlambe endlini mekuwukuthi ikhona? Asikaze sixabane sibange lutho ngoba masixabene nje ngiyahamba ngiye kosisi bami. Hambe ngiyohlala nosisi bami. Yini mhlambe lento eyayingcindezi kakhulu kuyena mhlambe okungenzeka ukuthi wawuzibonela wena noma nithi menihleli phansi nizixoxela ayifake ukuthi nayi into engayithandi u1 no2 no3 mhlambe yaba ngaphezulu kwamandla kalendlela ukuthi akasafuna nokuphila. Mawuthi ubuyisa nje ingqondo yini nagcina ukukhuluma ngayo angekho right ngayo yena? Okay, into ejwayele nje ukuyikhuluma, wayekhuluma ngokuthi waboleka imali. Ngoba efuna ukumulisa usisi wakhe. Ngoba efuna ukumulisa? Efuna ukumulisa usisi wakhe ezokwenzela usisi wakhe umcimbi, nabo bakhule bengenabo abazali kubo. Okay. Esithi uzokwenza lowo mcimbi-ke enzele usisi wakhe. Bangaki kubo? Bawu-9. Wathi-ke uzokwenza lowo mcimbi-ke enzele usisi wakhe, waboleka imali. Osisi bonke bavumelana ukuthi bazolekelelana. Uyena phela umlisa ekhaya enganenza kwabo. Bona babafana kubo. Abanye bonke laba amantombazane. Kwavunyelwana-ke ukuthi kuzolekelelwana. Wayiboleka ebhangini lakhe ngezinto zakhe. Emveni kwalokho abantu ababangi besangenandawo. And ebesokola ngalendlela ukuthi nanezinye ingane anayo, ukhona ingane anayo ngaphandle kwalezi zami. Ebengakwazi kwenza lutho. So wayelibele ekhala ngalokho-ke sisho sithi yazi sengifana nomuntu ongathi ngisehluleki, ingane sezingibona ngathi sengiwumuntu nje ongemuntu. Nala endlini sekuphelile nje nesidima sokuthi ngubaba, ngiyaphakelwa, ngiyanikezwa yonke into, even insipho yokwasha ngiyathengelwa, imali yokugibela ngemsebenzini sengiyanikezwa. Imali eyomholo wakhe akasayiboni manje ngesimanga sokuthi unesikweletu. Ibhenki lifike lithathe nje emveni koko kusho ukuthi kuzosala leyo mali yaleyo grosanyana encane. Akasa-afford nakulezi ezinye iy'ngane. Akasakwazi futhi kanti benengane efunda u-grade 12 kumele ukuthi akakhokhe i-renti lapha esikoleni sengane, aphinde futhi athenge ukudla, alungiselele leyo ngane bikade yenza i-school fees. Okay. Ngiyacathi-ke mhlawumbe ilokho okwabayincindezi kuyena. Mhlambe mayekhuluma ngalezo zinto ikhona yini wena into owawuzama ngandlela zonke ukuthi umenze abe right ngayo noma umbone ukuthi akekho right ngesimanga sokuthi uxinwe yilesi sikweletu lesi? Mhlambe kukhona uke wakuzama mhlambe ukukhulumisana nalabo abanye azalwa nabo ucela ukuthi okay njengoba bebevumelene ukuthi njengoba bezomulisa usisi angisho bazosizana bonke. Mhlawumbe uke wabuyela ebantwaneni bakwabo abakubo uchaza ukuthi hayibo nanga umuntu efa bo endlini ucindezelwa u1 no2 no3 zamani phela bafethu zamani ngoba nani kade nivumelene. Lokho angaze ngikwenze ngoba ngathi mangikhuluma ngawo ngibuza ngithi kungaba njani masike sicele i-family meeting nalabo sisi bakho. Sike sikhulume ngalento ngoba ngiyayibona ukuthi lento igcina isikwenza umuntu onolaka nala endlini kwawena nje mhlawumbe okunye awusaziboni umuntu wesilisa manje.
wagcina esithi hayi ngizokwenza ngoba lokhu ukwenze wabe sithi uzobiza leyo meeting ngesonto. Yebo. Wathi nje next week ngizobabiza bonke, wabe sengena engozini-ke washiya kanjalo. Kodwa abantu bakubo kunjalo bathi mina-ke owambulala, anganthi akabhalanga ncwadi, ayikho into ayishoyo, Awushiyanga lutho. ayikho into ayisho, akabhalanga ncwadi, akazasho lutho, washiya mina nengane and wangishiya endlini. Abantu bakubo bablame mina bathi mina engambulala. Ukushiya endlini ngaba emqashweni noma kubo la ezalwa khona egcekeni? Egcekeni kubo. Egcekeni. Yo, ghost. Indlela wafika ngayo njengoba uthi nanihlala ndawonye, abazali bakho babekade bevumile vele ukuthi uyohlala nobaba womntwana noma wazihambela nje ngokuthanda? Ekhaya kahle kahle le ndaba yokuhlalisana yaziwa. Bekwazi ukuthi sihlala ndawonye nosisi bami. Osisi bami iroom yabo iseduze nale yakhe. Bengenzela ukuthi makufika nje ilunga lomndeni ngenze sure ukuthi ngibala ngala kosisi bami kungabonakali uba ngiphinde ngihlale nangala. Yo. So if kuyenzeka abosisi bakhe nobhuti wakhe lo oyedwa osesela, if kuyenzeka bayayibona le video le, awucabanga ukuthi mhlambe ngabe ingxabano enkulu ukuthi why usuka la uyokhuluma emakhamereni, why usibukanisa nabantu, why wenza ukuthi angeke ngixabanise lonto? Sesixabene ngani? Sesixabene ngendlela. Usahlala egcekeni lodwa la kushiya khona? Angihlali angisahlali khona, sesixabene already. Ngendlela abenze ngayo. Ngoba babengibizile mhlambi okanye bangihlalise phansi bafuna ukuzwa. Hayi ngokuthi abayazi imali, bayayazi. Lo wayekade emuliswa yena uthula uthini? Wayithulela nje. Akekho noyedwa kwakhuluma ngaleyo nto. And emqondweni wabo angazi nokuthi kuyafika yini kanjalo. Bona. Angicabangi nje nokuthi kuyafika yini kubona kanjalo. Ukuthi manje njengoba sesigcine sibe senkingene kanje, sebedampa nengane zabhuti wabo. Abasafuni ukuthi nengane zibe sangena. Okay, ayikho. Umntwana wena omdala omngakanani? No 19. Uke wabuza yini ukuthi ubaba ezehamba emhlabeni kwakwenza njani? Wabuza. Wathini ngempela ungitshela? Ba-attendwe ama-social worker, ngangifike ngikhulume nje lokho enami engikwaziyo ukuthi endlini uphume ekanje. Yes. Ebekhuluma nani nonke and ebekhuluma nathi sonke. Yeah. Abengeyena umuntu ozothi mhlambi umuntu oneyimfihlo kakhulu ngoba noma egangi ubusheshe ukumbamba. Akayena lo muntu oganga. Be umuntu osobala. Be umuntu osobala noma umbone ukuthi okay kunento ke manje engathi seqala ukumudla. Uyashesha ukubona ukuthi okay khona akekho right. So nakubani ke nakomakhelwane bekubeka nje lokho. Esho ukuthi bafethu mina nginenkinga. Okanye mhlawumbe uzokahlangana nobafu endleleni athi bafo ngisacela ungithengele ubhiya nje intakama angathi ungakubuze kuloya mama lapha endlini akutshela mina ngipintshekile isikweleti. Ebezikhulumela akekho ke umuntu ongayazi leyo nto. Ingakho kungena inkinga noba ingavela kodwa nje emqondweni wabo bengifisa ukuthi kufike lokho ukuthi leya ngcindezi leya nto eyenzeka bazi ukuthi ihleli kumina futhi mina iyangilimaza eyokuthi bathi ubhuti wabo yimina wambulala angaze ngimbulale. Angaze ngimbulala ubhuti wabo. Kodwa bayazi bona ukuthi babevumelene ngani nobhuti wabo. Abakaze bafezekise lokho. Mhlawumbe ngabe ingane zasala dengwane. Mhlawumbe sekwayithola i-counseling. Kuyohlala nje phansi kuyobhodle nje nokunye uthola ukuthi okay njengoba mina nawe sikhuluma uyakhuluma ukuthi yini ekugqilazayo but khona nezinye izinto engineshow yazi ukuthi uyigodlila ufuna uphumule obala ngesimanga sokuthi khona i-camera. So uke wasithola isikhathi ukuthi uyobhodla nje ungarekhodwa umuntu ungezobonakala ndawo uzokhuluma naloyo muntu nje i-psychologist uhlale naye phansi sekwalithola lethuba uyalidinga yes or no?
Ngingasho sisi ngithi angilidingi because imibuzo sokuzobuzwa laphayana ngeke ngahamba umbuzo owodwa nokuthi yini manje esemqondweni wakho yabo zonke lezi zinto njengobuza zona ubuza into engikwaziyo and lokho zikuthunuka mawubuza ukuthi manje uzizwa kanjani angathi ubuza into oyaziyo vele ukuthi ngizizwa kanjani manje kukuthatha kanjani ukuthi ukhulisa lezi ngane khona nengane neminyaka emingaka encane ekhula ingamazi ubaba wazi yabo kwalezo zinto izona kumele kube yimina okay when right ngokuthi uthole counseling but what about abantwana uke wacabanga wafika kuphi ngabo cause nabo babalekile la akwena wedwa ozubuhlungu akuyacabanga ukuthi pain uthi uyakhula ubaba akekho ubona uma kuphela and indlela otshelwa yona ukuthi ubaba wahamba kanjani emhlabeni mhlambe ingakwenelisi ungekho right ngayo so how about mhlambe ungafunela abantwana usizo ngizwile ama social worker yes ngiyavuma but uthola ukuthi abakake be right kuze kube today ungafisa mhlambe bafunela i-psychologist bahlale phansi babhodle baze babe right noma ufile ngazo siba strong bazozidlulela kulento ngingafisa ukuthi bangathola i-psychology because ama-social worker asehambe nabo ibanga elide okay asehambe nabo ibanga elide manje sekuba ingxoxo nje mawusisho ukuthi hawu ubaba washona ukuthi mfethu washona ngokubabona kwakho bapholile ngokubazi kwakho nje okay ngingasho ngithi manje sebe right because ngonyaka kwenzeka ngawo bafeyila bonke esikoleni sure manje sebe right bayaphasa manje mahla ama-marks benza kahle esikoleni banakho lokho futhi mawusuthi ukhuluma ngobaba bayakutshela ukuthi hey musu ukhuluma into eyenza ingcindezi kuwena because lento icindezela wena ubese uyiphasela kuthina basho kanjalo bona yo mhlambe ngabe ke asibuyeleni kancane emumva ungichazele nje ukuthi okay fine nisuke wakhuluma nabomndeni abosisi babo nobhuti babo right but yini ofila engazi ukuthi awukazi uzuyisho kubona if kuyenzeka bayayibuka le video imaphi amazwi ongafisa ubashiya nawo ukuthi nanoma ngabe kuthiwa bakubuzani kodwa kusalayo wena ushilo isentence elithini kubona ngingafisa ukuthi sisingisi ubhuti wabo ngangendlela ebewusizo yona kubona bengakulindele lokho abangakwenza ukuthi mabenyanya mina bangibhanqe nengane okay ingane zikamfowabo zigcine zingangena egcekeni bagcine bengazifuni at all bona bakhulisa ingane okubuhlungu kakhulu nabo basesemjolweni mhlawumbe lesi simo basibona kumina lesi abasponse kumina nabo sisengabafica because kusemhlabeni la siyaphila asazi ukuthi uNkulunkulu ukuhlelela okuphi ingenzeka ukuthi mhlawumbe lobo bakufumbe kumina ukhona oyedwa wabo okuzomfica futhi kube kumbi kakhulu yena kube worse alikho lokuzikhulumela nakubona ke mabeficwa ileso simo kodwa nje bengifisa nje lokho ukuthi kuko konke abakwenzile ubhuti wabo bewumuntu obefikelela kakhulu kubona bewumuntu nje right ubhuti wabo noma mhlambe bekhuluma naye bebe actize angathi konke ko right ubhuti futhi bebe act angathi ubhuti uyena ubhuti wabo kodwa namhlanje ingane zisele kanjalo azingeni futhi yes ukuthi mina umbulali angaze ngimbulale shame sure mhlambe ke eqhubekeni nempilo emva kokuba ubaba wengane zakhe ingasekho uke wazama ukungena kwenye relationship if yes ibe kanjani mhlambe ubekulokho kuvuka ukuthi ubaba engane zami uhambe emhlabeni kanje therefore nami fanele ngiyiphathe ngale ndlela le ngoba usuyasaba noma ubungena nje ngesimanga sokuthi if bungenile kwenye relationship noma ungena ngesimanga sokuthi hayi ngisayithandanela into nento sengiyo-accepta ekuhambe nesikhathi ungabusakufaka lokho kokuthi bekunjani la ngedlule khona hayi sisi angakangeni kuze kube today awubona ukuthi lokho kuze kube manje mhlambe kusakucindezela ngesimanga sokuthi awukwazi ukudlula
Akungicindezeli, ukona okwenza ukuthi ngiphole kahle ngedwa umuntu Or wesilisa. i-choice yakho? Ukona ongenza Okay. ukuthi ngiphole kahle ngedwa. Angimdingi umuntu ozonginikeza ingcindezi. Umuntu wesilisa Okay. unengcindezi akuzela nayo. Okay. Ngesikhathi efuna uku-understand-wa, ezofuna ukwenza izinto, uzofika angilethele ukuthi yena unoma bengane abangaka. Yeah. Phezu kwalezi zami Nawo iy'ngane. nezakho. Yabo, Yeah. konke lokho kuzophinde futhi kungishonise phansi. Kungcono nje ngiphole ngokwanele. Ngizothi uma sengi-right kube yima Kuyima. relationship yethu. Mhlambe-ke obaba okungenzeka ukuthi mhlambe bazibulalile ngendlela abazibulale ngayo, ba-commit suicide, bangashiya ncwadi, bangabhala lutho. Uthola ukuthi laba bantu abasele balokhu bazibuza, at least wena uyazi ukuthi yini ebimcindezela kakhulu. But uthola ukuthi labo okuqondane nokuthi bazokubukela le video le, bayakubuka uchaza ngestori sakho. Uthola ukuthi nabo obaba bey'ngane zabo bahamba bengachazanga ukuthi kwenzekeni, bazibulala bona. Uthola ukuthi abanye bazilengisile noma baphuze i-poison noma benza ini okwenza ukuthi abasuke la emhlabeni bengabe besaphila, kodwa uthola ukuthi abashiyanga kwancwadi yokuchaza ukuthi kanti yini le esingcindeze ngaka esidala ukuthi umuntu azayisuse nemhlabeni. Mhlawumbe labo bantu abangakapholi ngokwazi ukuthi kanti kwakwenzekeni, ungafisa ukuthini kubona labo baba, ufanele benze ini, ungaba-advise ngokuthini, ungafisa ukuthini nje kubona abangazi ukuthi kwenzekalani kumuntu, bambona sebeyamngcwaba, abazi ukuthi ngempela yini kanti le kade ingcindezi engakhulumekanga. Nakuyingane ungakhulumeli omama kuphela, nakuyingane uthola usinazi azinayo impendulo kuzobe today, azazi ukuthi kwenzakani kubaba. Ungafisa ukuthini? Ngingafisa ukuthi nje sisi akukho okudlula umkhuleko kuko konke. Akukho nje okudlula umkhuleko kuko konke, ngoba noma ungakhuluma nomuntu, umuntu uhlele ezokutshela into eyodwa. Umuntu ozokwazi ukupholisa inhliziyo yakho uNkulunkulu, umuntu osuke ezokulungisa ngayo yonke indlela. Yes. Nokuthi uhambe uye esontweni uhlanganyele namasonto ukuze uzophola, uzofika uzwe intshumayelo ngentshumayelo laphayana ziyakhona ukukupholisa. Okay. Kunokuthi ulalele umuntu. Nasey'nganeni-ke ingane ungayihambisa kuma-social worker. Yes. Uzamele nje lolo sizo, kodwa ezizokwazi ukuthi zilithole nawe uzibone ukuthi sezi-right ngokwanele. And kumele ingane ulibele uyihlokolozile, ufuna ukuzwa ukuthi sebekude kangakanani nokudlula kule nto, okanye sebedlule kangakanani. Nasesikoleni kuhamba kanjani? Esikoleni uyabalandelela-ke esikoleni, because esikoleni kulapho ngizima kakhulu khona. Even nakuthisha kumele ulibele ulandelele isonto nesonto. Yes, uthole ukwenzakalani. Kumele bonke-ke, mhlawumbe unengane eziwu-3 njenganami nje, bonke kuzomele ulandelele kothisha babo ngokuhlukana ukuthi sacela ubuza ukuthi usibambane senza kanjani manje. Nomunye naye makuthiwa okay lona ngathi uyasala lana, uzama ufike nawe ukhuphule endlini, okay asizame ukudlula lana, asenze kanjena ukusiza nawe. Kuyilokho nje. Ngiyabonga kakhulu nje ukuphumela kwakho bala. I'm sure kuzokwehla lokho mhlambe okungenzeka ukuthi bekusasele emahlombe akho, but ngiyabonga nje isibindi sakho sokuthi uphumela bala. Ngiyabonga engazi ukuthi ngadlula kwazi ukusiza abantwana bakho ngendlela zonke ofisa ukubasiza ngayo. If uyalidinga usizo uyongifonela, uyazi namba yami. Phinde ubuyele kumina ungitshela ukuthi okay angikho right ngalokhu ngicela ukusikonze kanje, but ngiyabonga ukuthi uphumela bala uzohlala nami ukhulumisana nami. Ngiyabonga kakhulu. Buka lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi phetha ngokuthini. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is the Black Life TV?
Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.